Ngono mina ngismayela ngama-gold wena usmayela nge-white wedding eyahlula abazali bakho. That's why ngikhulume nawe kakhulu umntwana omncane. That's not nice. Bona ungavithi izinto esivithikile. Khuluma izinto ezihle. Mbona ubuye ayinile uthenge ne-Air Force lapha e-Small Stretch. You know what I'm saying? Awuya. Ngapha ngathi i-green beans eliphelelwe ikhala. Wow. Sisi. Yo leso sikhathi wakhunuka ihasi. Awumona. Waya mayechisi ngathi ikundwa nelimandla. Cela niziphatheni kahle ningadliwa njengaye phela yena udliwa njenge Kaizer Chiefs. Yo, what up YouTube? This is your girl. What's up, make feast? Tell us about Palankit. Ngiza ngama bomb, cause maning ama banger. So today I'm not alone. I'm with our guest, our favorite guest, Mang Ngwejitra. Track away. Yeah, so. What up, YouTube? This is your boy, Smiley for the babies. I smile a lot, like take a lot. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Okay, so today we're operating a young smash up hairs. So siqala phe bafana baningi amantombazana yatekateka zakha. Hey yo, what up YouTube? It's your boy Achumani into ethinta abantu ebanonini siyabadlikihla siyababhidlisa sazoba sanganisa. Just not nice, Papa. I told you, you can eat more vibe with pap. Hello. Grand. Bankama. Thando wava. Thando kuphi? Mthambeni. So bengizokubuza my sister amabele asho abana ngathi amaqande nje. Ngalana. Awazi. Pass. Intepes. Why? Pe amabele ngathi amaqande nje. Ushap hello. Ushap. Yini ukatele. My pen. So lani kuze kube nini mina nawe? Okay, sharp iyophela ngithi. Hayi yokucina. Alifuni. Okay, sharp smash. Hello. Unjani? Awona ngishap. Ngithanda i-vibe yakho guys. Smash. January. Unjani? Ukateleni? Ngisona energy. Hayi ngiyakubona. Smash. Yes. Achumani. Welcome. What up YouTube? It's your girl Tana. Hello. Hi. Sharp. Pass. Hello. Ten. Pass. Why? Rakaz. Alright. Alright. You know why I'm passing? No toy. Hello. Sharp. Pass. Hello. Inokuthi bavulela kakhulu. Yeah? That is why ngiphes. Ngempela. Itheni? That is why bavulela kakhulu ngisho. That is why ngiphes. It's a wow. Oh, ngempela. Hello. Sharp. Pass. Hello. Njani?
wena? Sharp. Hello. Sharp. Right wena. Sharp. Wangiphasi. Boy bungibulisa wazi ukuthi uzongiphasa. Ngibulisi. Come on. Hello. Njani? Pass. Hello. Njani? Smash. Hello. Sure. Njani? Sharp wena. Sharp. Pass. Siyabuya la guys. Sukup. Yeah, she's abantwana, she's explaining abantwana, she's ukubamba abantwana left and right. Lazima isimakule na garasi. Hello. Okay. Yes. Hello. Okay. Yes. Wait one. Asana chaka. Hello. Okay. Hello. Okay. Smell. Hey guys, la tole ngedrama. Sukup. Lulu. How ma? Yo, Sanmona, it's your girl. Lulu, the one and only. You know what I'm saying? Type shit. Why you make it? Imagate, yo. Yeah, alright. Yeah, Peter, smash. We cool, ne? Yeah. Mbuyile. Mbuyide, ubuyapi? Bengisayozicabanga yabo. Mara noma umbhekile, bheka lo kahle, unobuvela lapha imjongeni. Uyambona? Ubuye uayinile uthengene Air Force lapha eSmall Street. You know what I'm saying? Awubuya. It's a wow. Hi. That's moment awuba ne-shortness of breath. Unomhlaba wakho oyi-1 oqeda umoya wakhe. Pass. And uyayi-trapper. So ngapha bro. Ngigcina ungali. Why? Akukho mnandi vele ukudla umdidi. Namagagana ngisho sawazi nowabamba urivele bowuzenzisa. Just for content. For content. All right, I get what you're trying to say, ne? Yeah, yeah. Hi. Hello. Sharp. Sharp I was on good last time. I'm good now. Kim. Antibo masmeshinyana sivano. Singada. Okay. Bugmusa. Yeah. Intro. Yeah, wafitwa mpeka game, it's your boy Putmusa, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, Putmusa feed, yeah. We up. Hello. Konje uthini? Pass. Say pass. Why? Respectful. Yazi yini inkinga mfethu. Ile imvuthu zakho enyweleni. Bogeza inywele. Boyfriend yakho ayikhona ukubisa salon. Hayi sisi. We afford. Yo, we afford her. Yo, uthini sisi yazibona ukuthi unjani sisi. Sisi usatinga ukugeza sisi. Usatinga ukugeza. Oh, wow, awume kancane wena. Uyasho ukuthi ufikile kanti ufinyile. Awumenyana sisi. Wena uthi F4 yami ibuyaphi? Lezo sikhathi ugcoke neskipa seGalaxy Boy. Esiphele nekhala. Malini? Ungitshela ukuthi malini mekela imali. Man, ungalweli mic. Nangalweli into ehloliwe. Yazibona mina ngicela ukuthi uzobuya seka right kanti usesislow namhlanje. Ngani ufunda namahlanya ngoba la kugcola ngamahlanya ubhekile la sisebenza ngengqondo. Hawu. Ngapha ngathi i-green beans eliphelelwe ikhala. Wow. This a real crash. Awumenyana. Awuthule sisi tu. Wena phela komela ukuthi umlomo. Sisi. Yo, leso sikhathi wakho unuka ihasi. Awumenyana. Yo, awumenyana sisi. Awumenyana. Sisi thingidlule yabona. Yeah, ithingidlule yabo. Ithingidlule ngaze yabona ngikhuluma izinto ezini. Yeah, kanti. Hello. Alright. Sharp. Sharp. Igama. Sinenhlanhla. Fix smash.
Yeah. Isikhiphani. Mnani. Awena Joe. Yazi nyasho ukuthi ngizobuya uhlowanyana. Mara ngiyabona ukuthi ukudwa kufanele. Yo, yabona ubuso bakho bunjani sisi? Yabona ubuso bakho. Wena mshone phapi ihlulile sisi. Amsho ihlulile. Awumi 80 yo. Athi 80 leso sikhathi uspecialize ini? STIs. Awumenyana. Yo, awumenyana. Hello. Okren. Mashake. Aye, bafethu. Yo. Yazi into engizoyikhuluma bafethu. Yo. Yo. Uthubani? Uratile. Yo. Uratile uyakeza. Ngofuna ukungezisa. Awubuqinisa ivaslap sisi. Awubuqinisa. Ukuthi une lunch babusweni. Yo. Uyambona umngane wakho omnyama kanjani? Amathanga wona. Menyana. Hello. Great. Aferi mina ngilinawe ngithola. Angilinawe fidi ngithola. Smash. Yeah, Smash, what's up? Okay. Sila. Bengizabadlali. Badlali lapha. Hey yo, it's a girl peaches ne. Anginase ningi. Alright. Ekuseni. Ngikren wena. Moja wena. Yeah, ngishaya. Yeah. Alright. Yeah. Ngishaya. Anginase ku smash. Alright. Bakushiyela amabhuku maya amavuthi. Yeah? Bakushiyela amavuthi. Abangishiyelanga ngithengile. Makanalo uyanyathela. Bheka, yazi kwenzani? Bekunerege ne ngayiqhaqha ngoba ingiqhaza. Angisho bakushiyela vele. Abangishiyelanga ngithengile. Bheka ukuqoqa mbeka ngigcoka ibhruka ngazikhuluma ngani. Hello, shaba. Alright. Yankrendo. Shop. Bani kamala? Hayi kamala mkholele. Bani? Kholele mara wena mawuthanda ngibiza ngomfefento wafi. Yabo mina 17. Makancane. Hello. Hello. Anginayo. Hello. Hello. Shop. Wong smash. Just. Hello. Shop. Hello. Hello. Ngishapha wena. Hello. Shop. Wadumela wena. Ngidumela. Wadumela ufuna. Hayi. Mina ngizingeni ka yini? Tsenana. Oh. What up, it's your boy 20 trip. I think nothing the most, but staying fresh. It's manje fresh. Bigger, if it's not fresh, it's not. And if you don't subscribe, you are not fresh. Go to what? To 200k subscribers. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Oh, I. Zok smash, Amos. Yeah, smash. Hey, Nina. Hello, guys. Hey, what's no smile. When you come here, na dlala ismash pass. Ngiyadlala. Hello. Unjani? Smash ne. Hello. Ne right lapho. Wona ungavithi izinto esivithikile. Hello. Yeah. Hello. Njani Tutula? Right konke. Tutula. Oh, right. Hey guys. Animbuzeni ukuthi wayishop asilenga. IPPL ayivanga kahle. Yeah. Nakho nimengla enina. Wayenisile.
Why ne kumkhovu wenu udlala ismash pass? Oh, exe all right. Ngona abanye bagcina ubona i-giraffe ezinayo. And the one leg midnight idlala ismash pass. Oh shit. Hey, wena sadiyo namba. Bekani, aweka mafuta okupreacha azosusa lo mnyama. Hey, wena sadiyo. Oh shit. Aye, JJ uyazi now. Smash. Tanayam. Ngabona khathele kunzima. Iqala kuphi kanti? Yes. Why? Yatatazela ngathi uyiskuta. Wena uphethwe down syndrome awuziboni. Or ufuna baze bakutshele. Liphela. Ukuthi ne yabona ukumgwera ne uzokwatisa abaningi ngoba abafana naye sibagwera na uyambona ngizothi ngiyamgwera kwatu mama. Hello. Awakhonjwa. Ngcono mina ngismayila ngama gold wena usmayila nge white wedding eyahlula abazali bakho sa. That's why ngikhulume nawe kakhulu umntwana omncane. It's a wow. Yeah, it's not nice, Papa. I told you can eat more. Next time ungathungisa umkhando wenza Mix umkhatho. them together and make Uzokuplaka porridge it pop mama fight something. Yeah, English knows. Great. Jovicho boy. Scooby-Doo. Nekuba tlakhale sana nalilakhi wena. Exe uphansi lona asiyazibone zejovicho lezi. Ngena mina manje crowd asiyeni mani kahle lapho. Beka ngena mina kudlala abantwana abayi2 kanti kwenzakalani manje? Hello. Ubani kama lakho? Manje wayi hairstyle ngathula lapha phansi komhlaba. Guys, kanti wayi ayisile queen zazithanda izinto ufunani la? Or uzo advertise? Ayasikhaleli thina. Sizigipana. Ciao Bolas. Waya mayechisi ngathi kundwa nelimanzi. Marangili nawe ne. Oh shit. Tona yami. Smash uyana. Uphansi. Awaza chintuchini. Usizwa kuyangifakazela. Yo, chintuchini. Hello bani kama lakho? Yeah? Smile. Umkhiphe kusorich lo mawuza naye la. Ayi siyamuphelile mntana abantu. Mantombazane. Emantombazane. Ngicela niziphatheni kahle ningadliwa njengaye. Phela yena udliwa njenge Kaizer Chiefs. Amntana abantu. Ayabona ukringe var. Ayabona lo kringe var ekrowd. Uva ututhula ngifuna ututhula. Uva ututhula. Oh, ngena mina. Oi, crê. Bathi chopez kwenye bafethi lo mliso nengqondesi lo fezela mshini ovea silomfana